Ngibabingelele-ke abathandi nabalandeli boMzansi Podcast. Njengoba nazi-ke igama nguMzwandile ngwakamsana. Oqalayo-ke ukungena kuleli page uMzansi Podcast lo osiza abantu ey'nkingeni nokuxazulula iy'nkinga zabantu. La njengoba ningibona-ke ngihleli la sibhalelwe uMakhwela. uMakhwela engathi umama webandla. Umama uyasonta uMakhwela, bathenga indawo kumfana. Manje sekunomama base bakha isonto kule ndawo. Sekuthusa-ke manje engathi sekunomama-ke obuyayo manje. Uyabuya lo mama uthi, hayi bo, ngicela ningibuyisele indawo yomfana wami ngoba engathi nayithatha ngendlela okungeyona. Engathi umama kuyakhala uthi yena, hayi bo, thina sayikhokhela le ndawo ukuze sakhe isonto. Manje umama-ke ubhalile-ke la ebhalela thina-ke abakaMzansi Podcast ukuthi ake sizomsiza simkhulumele nalo mama ukuthi ngempela yini manje abuye azomhlukumeza ebazi kahle yena ukuthi isonto balakha endaweni ngoba bazi bayithengile indawo. Njengoba ngihleli-ke la ngaphandle ngoba ngisalinde yena-ke umama usangingenisile la ngaphakathi. Ngicabanga ukuthi usabheka yena-ke lo mama engathi ngoba omama engathi basondelene impela. Naye lo mama-ke oselwa kakhulu kangaka usethi yena, hhayi isonto bona bayithenga indawo ba-right ukuthi babe kule ndawo. Naye lo mama engathi basondelene. Usawungilandela yena-ke, ngizocela simlinde-ke uma ebuya bese siyaqala-ke udaba sizwe ukuthi umama ngempela ukhala ngani, ufuna simsize ngani. Ngicela ningilandele. Ngiphinde ngibabingelele-ke abathandi nabalandeli boMzansi Podcast. Njengoba kade ngithembile ukuthi ngizomcela-ke uMakhwela sijoyine. Usefikile uMakhwela. Mama Makhwela. Yebo mntanami. Niyaphila ma? Hayi sikhona mntanami sikhona. Hayi sikhona nathi. Yeah. Mama mina igama nguMzwandile ngwamsana Sibongo. Ngiqhamuka ngaphansi koMzansi Podcast njengoba usibhalele ukuthi ucela sikusize kulo daba onalo. Yebo. Kodwa-ke abalandeli bami abalazi udaba ukuthi uma ngabe ukhala ngani. Bengicela-ke ma akalandise abalandeli, qala ubabingelele ma. Yebo mntanami. Cela ubabingelele abalandeli. Sanibona abalandeli bami. Bantu bami niphilani. Yebo bantu bami ngithemba ngize ngiyisukumele le ndaba ngaze ngabiza abantwana laba bakamzansi Podcast. Ukuthi abake bazongisiza. Naku sinenkinga lana esontweni. Sathenga indawo labantu abami esontweni kuManzuza. Enganeni singazi bakanti lengane lena esidayisela indawo njena, indawo lena eyakubo. Sayibeka indawo ngempela. Salibeka ihholo. Manje sesilibekile leli hholo leli. Sizwa-ke manje kuthiwa uManzuza lona ingane yakhe lena isishonile. Sesizokuthiwa uManzuza manje indawo lena uyarentisa ngayo. Hayibo, uManzuza ungarentisa kanjani ngendawo yesonto? Abesonto bengazi lutho. Amaphepha futhi ningakasilungiseni ukusilungisela. Injalo indaba yami bantu abami nalo Manzuza. Kanti le ndawo lena sasiyithengele ibandla lesonto uba sibe nendawo nathi njana nabantwana abangenandawo yesonto. Lekeleleni bantu abami. Hayi yaswakala mama. Mama ke siqale sibuyele la nje siqale phansi. Mama indawo nayithenga. Sayithenga mntanami. Nithenga kulo mfana kaManzuza. Yebo. Esaphila. Esaphila abantu abami. Kodwa khona amaphepha ke mhlambe enawasayina ngekhathi nithenga indawo isivumelwano ukuthi sasayina phansi ukuthi siyayithenga le ndawo nanithenge ngamalini. Oh, kusho ukuthi indawo lemntanami ke amaphepha lawo wayesathi usasilungisela. Nathi njalo ke Solomon simnikeza ke imali ke, simnikeza ke imali ke. Ngoba le ndawo lena wayithe yena usidayisela ngo-50,000 rand. Sasolomana ke manje ke simnikeza ke sazi ukuthi ke manje izothi mase siphelile ke abe sesilungisela ke amaphepha ethu ke. Nako ke naye sefikelwa ukushona ke manje ke. Washona ke umfana wakhe lona ke. Manje noma wakhe soqhamuka uma wakhe ke manje kusethi uma wakhe manje ke indawo yakhe yena lena ke. Akasalifuni isonto. Akasalifuni isonto. Kanjani Manzuza? Kwaphela sakhuluma. Uthe uyanikhiyela nasegate. Uyakhiya ngisho egate akasafuni kwalutho, akasafuni kwalutho uManzuza lona.
Wena vele ufika ngolaka uma ngabe ezoyikhuluma Ufika ngolaka nje uzokulibona nje mntanami ozange ulibone olungaka uManzuza. Asafuna noma sike sihlale phansi naye sike siyixoxe le ndaba uthi hayi Manzuza phela. Ngesikhathi sibeka le ndawo yethu lana azange ukukhulume Manzuza wathula. Ngoba naku ke manje sesithi ke mase sifunayo manje ke ngoba manje sesithola noxhaso ke manje ukuthi siyathi uhulumeni lo uzosixhasa sakhele isonto. Siyaqhamuka manje uManzuza. Ngekhathini uthenga indawo kumfana angithi umfana wayehlala ehlala yena wayenomjondolwane mawuthi yebo wayenomjondolo mntanami khona wona lo nimkhokhela waseyahamba waseyashona umfana sasala ke ushonele seshonele emakhaya ushonele khona hayi uthe kugula kwakhe uma wakwamthatha mntanami wamsemakhaya yebo la siqhamuka khona uManzuza naku sekuqhamuka manje uManzuza ke uManzuza usethi afune esonto ufuna ukwakhe yebo mntanami. Hey mama kodwa uthe angithi uManzuza kodwa uzomzama. Hayi ngithe ngizomzama uManzuza hayi ngempela akazokhuluma naye phambi kwenu. Ngibona mama athanda ukuthi abomzansi podcast bamsize khona. Kakhulu mntanami. Phansi noManzuza. Kube khona isolution yebo mntanami. Waphela isonto liyadingeka emphakathini. Kanjalo mntanami ngempela mntanami. Kodwa yini uManzuza umuntu osontayo ma? Ayi uManzuza hayi angimazi kodwa futhi uthi uyasonto kwaphela umuntu mesemkhulile ufuneka laze abe nendawo yebo mntanami yebo kodwa uma ukhuluma naye ilolo lakana kodwa uma ucabanga mhlawumbe uzosizwa mase hayi mhlawumbe ngiyathemba mntanami ngoba thina hayi akasilaleli shame hayi wena mama ke ngokwakho yini oyithanda ukuthi umzansi podcast ukwenzele wona kuManzuza sifane sicele ukuthi asenzeleni cha into esicela nje kuManzuza uthi uManzuza yena akake ahlisa umoya ayizwe kahle hlelo ludaba lolu Manzuza kwa uManzuza lona ngoba sesiyambona ukuthi uManzuza uyalwazi yena udaba ukuthi le ndawo lesayithenga ungani yakho wangayibuza lengane yakho ukuthi mntanami kanjani ngoba phela uManzuza akahlala uhlala emakhaya usezenza into ethukayo usezenza into ethukayo manje uyathuka nokuthi indawo yakhe uyabona mntanami uManzuza manje mama uthi uthanda ukuthi yena akayeke isonto liqhubeke mhlawumbe kube khona indlela engakhuluma ngayo kwemali esenayikhipha mhlawumbe kube khona edayo kanjalo mntanami hayi kuyazwakala mama hayi mama ngizocabanga ukuthi into esingakwazi ukuthi isisize la ukuthi silandene uManzuza naye ayiphendulele yebo ngoba mntanami phela uManzuza asikamuzi ukuthi uthini okay mntanami okay babukeli bami nabalandeli bomzansi podcast ngicabanga ukuthi nizizwe kahle bandla udaba la mama lana nembuzo ngicabanga ukuthi eminye isisele kuManzuza ngizocela ke bandla ningilandele silinde uManzuza ngoba nawe uthe umtholile ukhona la ngaphandle simbiza uManzuza naye ayikhulumele ngicela ningabaleki sekhona phinde ngibabingelele ke ababukeli nabalandeli bomzansi podcast njengoba sithembisile ukuthi soke siceleke uManzuza asijoyine kulolu daba Manzuza niyaphila ma hayi ngiyaphila mntanami yebo mina igama ngumzwandile Ngamsani Sibongo ngiqhamuka ngaphansi kwaMzansi podcast ngicabanga ukuthi umama uyamazi ngiyamazi ngokumbona nje ehamba nendodana yami bezesontweni mazele enkonzweni mam yebo mntanami sesimlandile uManzuza la yebo mntanami ngiyabonga mama uMakhwela la kunodaba athanda ukulithula kuwena mama kodwa ngizomcela nje akayiqalelena phansi udaba alithule sesiyeza yebo Manzuza ngana kwethu hayi uthi ngikubizeleni ngikubizela lo daba phela lwesonto lale ndawo le yethu ngoba manje ngiyabona ukuthi wena awuyizwisisi kahle le ndaba lena sengitheke manje ke ake ngibize laba be-podcast ukuthi ke bake bazongizwela into menjeni ukuthi ithuwani ngempela waphela le ndawo lena uyazi basayithenga enkungane yakho le besikade sisonta nayo ngoba phela wena ngithi uhlala emakhaya kodwa udaba lolu phela sazi bathina ke uzozwa ngengane yakho phela thina sanikezwe ingane yakho kwaphela yona yathi iyinkosana yakho manje intambo zonke ke savuma ke nathi ke sayikhokha imali yebandla lesonto nase nakha kanjani ke egcekeni lomuntu
ngoba phela nakho egcekeni lami nangazisa mina njengoma wayo ningathatha endodaneni nakhe isonto. Angithi phela wena makhelwane umntwana lo wathi intambo zonke ziphethwe uyena ngoba phela uyena omdala. Wena uhlala le emakhaya ulima izimoba. So wathi ke uyamkhululela kuma wakhe uthi hayi asibeke ngoba uSolomani uthi nawe uyeza. Nabadala besonto nakha kanjani egcekeni lomuntu ngoba manje umntwana useshonele akho proof akho lutho ukuthi nakho yebo ngiyayibona indlu kodwa isegcekeni lami ngeke ngize ngivume ukuthi kuzokhonzelwa la egcekeni lami mina akho sonto abazosonta la egcekeni lami kona ke nje ukuthi nathenga ngamalini kuyena umntwana ngoba angazi imali mina. Hayi sasesisimnikezile emtemweni welikhuzana wemakhwele Manzuza imali umntwana ngoba sasesimnikezile phela u40,000 sokusele manje u10,000. Nako-ke nalomntwana-ke sithola masibheka lempilo yakhe ke mntakwethu-ke manje uyagula phela umntwana. Naku uzufika wena umthathu umntwana uya khona emakhaya. Uma sowufika wena manje somfihlile lo mntanakho sofika ngezeshe. Hayi ngeke-ke bantakwethu-ke kuze kulunge. Ngeke nje kuze kulunge. Awukwazi nje ukuthi ningazokha nibadala nibangaka nizokho endaweni yami. Hayibo ima makhelwane. Indawo yami nakathatha ididi ngikhombise indawo le eyami. Akutheni kwasekuqala sibeka. Awungeke makhelwane. Awungeke makhelwane. Manje uthi abantu besonto laba sibathini? Sibathini abantu besonto? Indonga zenu-ke kuphela niphume nazo hayi la igcekeni imali yethu-ke ibulisa imali yethu. Hayi. Asiseli ukuzolwa lana mama sithi solungisa. Mama hayi kodwa sothi uyena lo makhelwane. Hayi Manzuza ngeke Manzuza hayi Manzuza ibheke lawe lonto. Ibheke lonto Manzuza. Kodwa uyabona mama uyakhala la uthi isonto wayithenga indawo. Kwakunomjondolo kuhlala umfana wakho. Mama ngicabanga ukuthi wawungeke ungabi nalo ulwazi umfana wakho beqala nje belungisa indaba besonta wawunalo ulwazi ukuthi kuyasontwa lapha. Yebo. Wawuthi kusontwa ngayiphi indlela kuvunyelwe nengane. Babeyekelani-ke ngaleso sikhathi ukuthi babeke umjondolo into abazokwazi ukuthi bayithathe bayisuse. Babakha ihholo elikhulu bakha indonga bazakha kabani. Umfana akakho umntwana onamandla abazali besaphila. Wena mama ufuna usitshelwa wazi lutho ngokuthi umfana wakho wadayisa indawo. Angazi lutho abantu abamangazi ngisho isent ibona abaziyo laba basho ukuthi abawoma bakhe. Hayi ngeke mababa wakhe. Hayi ngeke usibona ngokumfana ephilayo. Angenzi lutho la kwami. Ebephila umntwana kusonta naye bengeke umntwana sonke kanti umntwana lona obhedayo. Ebephila umntwana khona eqiniso. Wena enjalo. Nina-ke nani shuthi beningaphili ngoba nakho nikwazile ukuthi nizokwakha ngaphandle kwemvumo nanifanele nithi sicelo silandele uma wakho ukuze senze yonke into right. Unenkinga wena unenkinga. Hayi unenkinga. Nizohlanya phela nini. Hayi ngeke kanjani. Mama wena uthi ushaya phansi ngonyaka. Hayi siyaphambili nawe. Hayi siyaphambili nawe. Siyaphambili nawe. Senesikhathi esingakanani mama nirenta kule ndawo. Awu. Lokho nilithini nesonto kule sonto nesikhathi singanani? Mntanami iminyaka. Inkosi iminyaka ngoba umama ehlele emakhaya. Bese ehlele emakhaya besolima sisontela ezikoleni ngithela umntwana kube kwa esitshelele ukuthi hayibo nanga uthe uma wakhe akanankinga na angasidayisela le ndawo kusana ngabi nankinga. Kodwa mama uyabona ukuthi iphutha labakhona etheni nithi nithenga indawo beningasayini indawo. Hayi mntanami ke kuphela awusizothini ngoba phela naku nje siyasonta thina siyazi ukuthi samakholwa. Sihlanisa imali hayi isigebengu lo mama. Indawo eyami mina ngizisa isigebengu i-title deed yalomuzi ibiza mina. Abanamaphepha bona. Wena futhi uyithatha le mali Manzuza. Ibona babegebenga ingane abashuthi ngelinye ilanga ngangiyofika mina kwamuzi wami usungaphansi kwabo. Ngeke. Igebengu zabantu laba basonta phela amakhola ave igebengu. Hayi ngeke uzobe isigebengu njengekhona. Hayibo ingoba ungasonto wena. Khohlwa ke sithandwa sami. Sonke kahle. Sonke kahle. Hayi ngeke Manzuza ngeke.
Hayi Makhwela hamba ungayombiza abafundisi bakho noma uye police station usigebengu wena. i-title deed ithi mina. Hlala phansi mama ukuze silungise. Sigebengu. Ngeke kusahlaleki Ngeke mntanami, kulunge, kusahlaleki, ngeke. kusahlele ngeke kulomama lona kanti Habe nakho Hayi uzodlala abantu ngeke mntanami. mntanami. Uma ngabe ushiya ingane uhlale emafamu bese abantu bezothatha i-advantage Imali yokuthi bekunikeza, bazosebenzisa imali umuzi wakho. bekunikeza. Mam, Yebo mntanami. bakhona kodwa ufakazi ke wena ukuthi Bakhona wawukhokha. besonto mntanami, bakhona. Bathini bona udaba maselunje na? Oh mntanami bathaya besonto ake qale kuhambe mina kuqala. Ngiqale ngihambe kuyokhulumisana nomaka. Ngoba umjwayele. Ngoba singumjwayele. Hayi ngiyezwa. Kodwa mama uyabona lana ukuthi uma sithi siyalibheka lolu daba, engathi lolu daba liyakuluzisa mama. Ngisho ndlelani na, ngoba uyabona mama ukuthi wena nithengile nendawo. Nathenga indawo kodwa manje futhi akukho la kubhalwe khona phansi ukuthi thina sathenga sibhalile. Umama uManzuza ukhuluma yena ngento ayiphethe uthi indawo eyakubo. Uphethe ngisho amaphepha eyoyakho mama. Ngirong mangithi yakini yakho ngqo. Eyami nje ngqo. Hayi ngizwa kahle mama. Hayi umama uthi eyakhe ngqo indawo. So mama wena awunabo ubufakazi. Cha mntanami. Obungathi bungasisiza ukuthi kube khona ngaphandle ukuthi sihlale phansi nomama sibone ukuthi ngoba wena ukhipha imali la. Ekhipheni imali kodwa manje futhi awukho kuphethe. Nginamanga mama. Hayi mntanami, iqiniso into sizamise ngokwesonto ngempela uthi ngoba phela siyasonta nangumntanakhe ngempela naye sisonta naye uyayihambisa imali asho athi hayi uma sinizile imali wabonga saqhubanga ngokwesonto mntanami. Mntanami yona lento umakhelwane awuthathe nangokwesonto ke lento mntakwethu ngoba phela lento into yomphakathi nje ngisho njalo. Uyayibona lonto le. Nawe wehlele ngezansi sisi. Ngoba phela ngempela ubufakazi asinabo kuba amaphepha bese sithi ke phela amaphepha ke manje ke sesizowathola nako ke nalomfana ke service nehamba ke kodwa bese sithembile phela ngoba wena nangu umzali wakhe usakhona uthi usilungiselele le ndaba. Uma uthi mama ehlele ngezansi enze njani? Ukuthi phela ke asivulele esontweni singene esontweni sisonke kwaphela manje nokungena kusangeneki phakathi uyasivalela. Mhlawumbe maningena ke bese kuba ukuthi isonto sekuyelenu indawo yakhe enze njani noma ukhuluma mhlawumbe nikhulume naye nirente kuyena. Hayi mntanami kusho ukuthi ke phela ke bengayi nami ke ngibuyele kubona la besonta nabo. Ngoba phela manje naye ukuthi ngikhulume ngisazokhuluma nje naye bese ngihambisa mina ngiyise kuyena ngise lapha ebandleni. Uyosho uthi hayi uthe wathi. Mama ngicabanga ukuthi uyamuzwa umama lana. Umama mhlawumbe into akhala ngayo mhlawumbe uthi becela simcelele kuwena. Angithi mama usho njalo. Yebo Sicelele mntanami. ukuthi mhlawumbe lapha esontweni ngoba naba sebakhile bayasonta. Mhlawumbe baqhubeke barente kuwena mama khona iphutha kule nkulumo. Ayikho mntanami ayikho. Uthi bazohamba bayohlala phansi nabesonto bese beyabuya beze kuwena mhlawumbe bakwazi ukuthi barente baqhubeke basebenzise indlu kaJehova. Asivulele nje singene. Yebo nibakwazi ukusonta. Hayi ngiyamuzwa mangabe esho njalo. Kodwa njengomuntu ke mina engingahlali la bazovulela ubani kukhokhwe kanjani ake nje bahambe kuqala ayohlela nabaphathi bakhe besonto ukuthi izinto bazongilungisela kanjani ngoba angihlali la mina ngihlalele emakhaya njengoba umfana nje abatshela ukuthi ngihlala emakhaya. Manje mangabe umfana engasekho sebezoba phela beyingenela nje uyabona egcekeni lami. Kufanele ke balokhuze kubuye kuzohlalwa kuhlelwe lento ukuthi izokhokheka kanjani kuzokwenziwa kanjani nangokhi. Mina ngiyadabuka nje ngoba phela abantu abakhonza uNkulunkulu nami ngiyena futhi umkhonzi kaNkulunkulu. Sengakubi nje mase ngiyivala thanqa indaba yesonto. Yebo. Hayi mama ngicabanga ukuthi umama uyamuzwa. Hayi ngiyamuzwa Ukuthi mhlawumbe uzocela umama ukuthi uye phansi uhlale phansi nabesonto nibone ukuthi ningamkhokhela. Mhlawumbe mama ukuze sisale nje sesazi uye nawe nenkulumo egcwele ebandleni.
umama mhlambe ubengathanda into engakanani kwi-rent? Bengathanda ukuthi nje ngoba abantu besonto bakhokha u-R1,000 njalo ngenyanga. Njalo ngenyanga. Yebo. Awu ngicabanga ukuthi imali e-reasonable leyo mama. Ngicabanga ukuthi uyayizwela mama. Ukhiye umama anankinga ngoba uyihlalele emakhaya. Into angayithandanga umama ukuthi engathi mama bese benokugolozela Yebo, abesonto leyo ngoba nto. ngikuzwile naloko ngathi Eh. bese nimgolozela umama ningasafuni mhlawumbe angene kwakhe. Uthi umama uyacela ngoba nabantu benkonzo nimkhokhele nje 1,000 ngenyanga niqhubeke nisebenzise isonto leli ningalidibhisi. Kusho ukuthi ngale mali yethu ke ngaka-ke manzuza-ke sesiyikhokhile-ke sizokwenze njani ngayo? Phela nakwenza lokho ngaphandle kwami. Uma-ke usaqhubeka ngendaba yemali yenu, kusho ukuthi mina ngithatha udaba Hayi ngise mama, hayi enkantolo. mama, hayi mama. We Manzuza, ngempela wathula wathini ekubeni sokusesakhile indlu wathula. Kuthengwa phela le ndlu asiyakhanga manje. Sokunesikhathi siyakhile indlu wathula. Soqhamuka manje-ke manje wena suyasivalela asakwazi basingene ngaphakathi. Sositshela uba le ndawo yakho. Hayi mama Manzuza. Ekhulume kahle intombazana le ndaba. Hayi phela mina ngazi ukuthi umfana obakha. Mina angazi lutho njengoba ngiyakutshela ukuthi ngihlala nawe uyazi ukuthi ngihlala emafama. Angazi lutho ukuthi mina bekuqhubekani. Ngazi ukuthi nje umfana uyazakhela. Hey, kunzima-ke lokho Manzuza ngoba phela umfana size siyakhe nje thina le ndlu lena. Umfana wathi le ndawo lena uthe uma wakhe akayidayise ngoba nobaba amsekho. Sayakha-ke thina-ke indlu indawo-ke Phela lena. abangidayisela ngabe khona amaphepha eninawo. Kushuthi akanidayiselanga-ke. Kodwa phela Ngoba Manzuza isabiza umntwana mina besimnikeza indawo. kodwa imali phela walisho inani lemali ukuthi uthe uma wakhe imali engaka. Manje Ngoba phela angathi njengoba seninakhile sengiyasho ukuthi rentani. Uma senihluleka nokurenta mina sizorenta ngenze njani? kanjani phela Manzuza ngoba phela lo mntwana lona besimnikeza imali. Beninikeza yena phela imali 40,000 hayi ongakuyena mina. umntanakho. Mina ngenze njani indawo yami Ahambe. ngiyawakhiya kamasango. Uma ningarenti ngiyawakhiya amasango. Ngeke Hayi, Manzuza, hayi ngeke Manzuza. Ngihamba nokhiye wami kanti bengizoshiya kuwena. Ibheke lo nto nani mntanami. Nanibhekana ukuhambe nakha ey'ndaweni ey'nganeni. Ah, Kodwa mama ekhathi umfana esonta ubesebenza? Hayi bengasebenzi. Bengasebenzi. Yebo. Futhi bengekho imali bekulethela wona emakhaya. Befika nje phela ngazi noma phela iy'ngane zabafana ziyaphandwa yayibona leyo nto. Mama ubekhona bekuletha. Ubekhona mayifikile akuphonse lokho akuphonsayo. ebengaphonsi Manzuza ngoba phela lo mntwana imali besikade angithi lo mntwana lona ebekade eyilungu lethu simbeke phambili nasenkonzweni. Lo mntwana lona ewubhishophi. Manje lo mntwana lona ebefika kahle lo mntwana simnikeze envelophini ayithathe envelope ahambe nayo. Ayise kuwena manje asuphika manje. Hayi angikaze ngithole envelope yesonto myeni. Hayi Angondliwa ngathi nginey'moba zami mina engayishayela omyeni wami. angithi ebefika nemali. Angeke ngize Angithi ngondliwe ebefika yisonto. nemali Hayi lapha ekhaya. angondliwa yisonto. Angithi sithandwa ebefika sami. nayo imali. Yebo. Angithi ebefika nayo imali. Mina kodwa ngithatha ukhiye wami-ke ngihamba Hayi nawo. Manzuza hayi khuluma kahle. Uyabona-ke ntombazana, bhuti hayi. kusho ukuthi le nto Khuluma, ayipheli ngoba uma bengafuni ukurenta ngithatha ukhiye wami ngiphindele emakhaya. Hayi kulungile-ke Manzuza-ke ngisezoke ngiphindele lapha ebandleni-ke ngifike ngibatshele kahle ukuthi kuhamba kanjani ngize ngoba phela nami ngeke ngizithathele isinqumo ngingedwa. Uyayibona loo nto? Hhayi-ke. Fike ngifike ngitshele ibandla uba uthi bese-ke besho ukuthi hhayi-ke kulungile-ke Sengozwa ngawe-ke sithandwa sami ukuthi kuhambe kanjani. Oh. Kodwa nje ngithatha ukhiye wami ngiwufake emabeleni ngiyahamba. Oh. Hayi. Hayi, ngicabanga ukuthi sizile labo mama. Ngicabanga ukuthi akukho engabe sisakhala ngakho. Hayi akukho mntanami ngoba phela ngikhambe Mama uyasho mama uthi hayi Usonta. uzocela nje ngempela nirente ubuyele kumuva uyokhuluma nabo abantu Hayi, ubuyele bebandla khona mntanami. nirente 1,000 ngenyanga bese ninika ukhiye nikwazi konke lo ukusebenzisa isonto. ngizokho. Otherwise Sho ngeke lapha kuzokwenzeka. ebandleni. Hayi ngeke kuze kwenzeke ngani yami. Ukhiye angushiyi. Awushiyi ungathini. Hayi angushiyi ngawutholile imali yami. Hayi ngisakhona ebandleni mntanami sawukhuluma nami ebandla uthi-ke bathini-ke bona-ke. Hayi khona kunzima kodwa niyabona bomama ukuthi kubalekile ukuthi into uma ngabe uyenza kube nento ezibhalwa phansi.
Hayi kakhulu kuba mntanami, nento ebhalwa kakhulu, phansi kwamanje kakhulu. yabona nje awunabufakazi mama ukuthi indawo wayithenga. Hawu kakhulu Yena mntanami. umama ugarante ngokuthi yena unamaphepha akhe Kodwa imali ebekade eyithatha. ekade eyithatha mama. Mhm. Uyaphika nje mama uthi akakaze Hawu ayithathe. isigebengu phela Hawu lo mama. kahle mama. Isigebengu. Sisigebengu. Wabona ngokuthi angangena esontweni Angisiso. mntana ukuthi Iyabhalwa yini lesi. ukuthi le mali iphume esontweni umntwana Isigebengu. Oh manje? bengasonti nani? Ebengasonti nathi lo mama. Angisonti vele nabo. Besonta emakhaya phela. Angisonti Athi vele manje nabo. cha nje noma efikile phela ebona lo ngane yakhe Bekuvele leyo. Kodwa angisonti nje nabo. ebengangeni phakathi lo Hayi mama. bengizongenelani Isigebengu ebandleni lesi. engingalazi. Sigebengu lo mama. Hayi kodwa ake sivale singayivali kabuhlungu kanjani mama Hayi, uyivale yebo. ngokuthi isigebengu ungayivali kanjani ngoba phela uyakusiza manje akithi uzokunika indawo Ngiyaxolisa yokuthi nami, nikwazi ukuthi ngiyaxolisa, nisontele khona. ngiyaxolisa. Hayi xolisa mama Ngiyaxolisa ungambisi mngani ngesigebengu wami, ngoba nawe ngiyaxolisa. uniphile umpheme sekukubi. Hayi. Benizokhonzelaphi le nkosi yami. Hayi Manzuza usize ngiyahamba ngebandleni nawe nje mntakwethu nje uthi wehlisa kancane ukucabange phela ukuthi imali yebandla Hayi lena. imali yebandla iningi kabi mntakwethu kephana 1000. Hayi 1000 mama. Suthi yona mali Hayi, isivumelwano esizovumelana. kulungile nje ufike ngibatshele ke enkonzweni ke ukuthi utheni ke isinqumo sakho sithini ke. Hayi cabanga ukuthi hayi sesifika ogcineni odabeni mama ukuyibongela nje kubantu bakamzansi podcast ngokusibiza la ekhaya kulolu daba sesafika kulesixazululo ungathini? Hawu ngibonge kakhulu bantu abami ngibonge kakhulu hayi nidlalile indima ngempela ukuthi ningihlalise phansi nawo Manzuza ngoba phela uManzuza uyaziyo ukuthi umuntu onolaka isithanda sami. Manzuza hayi siyabonga. Sibonge kakhulu bantu abami hayi nidlalile indawo futhi ngophinde nginibize nginitshela uba kuhambe kanjani ke sengibeni sengihlangane nabebandla. Hayi siyabonga mama ukuyibongela nje nawe kade ungabizwanga kwenomzansi podcast kodwa sibonga ukuhlonipha mama usihloniphe bamba umama mayicela ukuthi ucela ukukhuluma nawe wangafika wathi usukubizela amakhamera angazi kwenzakaleni kodwa wasihlonipha walilalela udaba ungathini nje ukuyibongela. Hayi ngiyabonga noma besengixwayile phela sengibona abantu segcola amakhamera ukuthi hayibo kwenzekani kumakhelwane wami. Kodwa ke ngiyabonga ke ngoba sekufike esixazululeni ukuthi ahamba ayokhuluma nabebandla bakhokhe ukuze nangelinye ilanga bayeke ukuthi bathathe izinto bakhulume nezingane baqede. Siyabonga kakhulu ma. Babukeli bami bomzansi podcast cabanga ukuthi sifike ekugcineni lo daba lethu. Sicabanga ukuthi omama bathokoze kakhulu. Engizothanda ukusho ngicela ukuthi abantu bangakhohlwa ukukhomenta, ba-like bese beya-subscribe. Ukhomenta ke kubaluleke kakhulu ngoba kuyasakha kusikhulise kakhulu emsebenzini. Yasemasaneni ingane ithi khu.